Iphutha mawusulukhuze kaningi kumuntu engafuni ukuliyeka, it might happen ukuthi akulona iphutha kuye, into ayithandayo okudlula wena. Kahle kahle iphutha uwena. Angiphinde, lelo phutha osulukhuze isikhathi eside ukhala uthi liyakulimaza, engafuni ukuliyeka, kungenzeka ukube iphutha ilona elithandwa kakhulu okudlula wena. Kahle kahle iphutha elikhulu la uwena. Sometimes uzokukhala uthi uyalimala, ungilimazelani ngalendlela? Kunini ngikukhuza? Kunini ngikutshela ukuthi angiyithandi lento? Aqhubeka yenze lento ongayithandi, yena uyayithanda. Shutha akakwesaba ukulahlekelwa uwe, ngoba uyazi ukuthi ngoba iqhubeka ikulimaza lento, kungenzeka umlahlekele, uphe uphuma uphele empilweni yakhe. Kodwa manje akakusabi lokho futhi akanendaba, ngoba uyaqhubeka uyayenza. Akulona iphutha, iphutha uwena. Ngiyakuvusa ntwana.